Previously on this thing. Baby! Nang naman ka sa mong pamilkot. Hawu. Maxwell. Ntombi yakho le? Yeah, baby, imama lami leli. Maxwell. Meke ngathola kodwa ukuthi akuyona intombi yakho le. Ngizothatha ifoni yakho ngiphinde ngikugwaze nawe mfana wami. Asambe, babe. Yeah, somewhere lapho, but hey, age is just a number. Uzama ukungishela yini kanti baba? Cha, bengisazoqala lapha ngizivela ubusushilo kulami lesukuthi ubaby. Hayi, baba, noma ngabe kuthiwa ukuntanga wami. Sekukhona umuntu umlisa vele ngimthembisile. Ubani manje lo mlisa? Uthi igama lakhe uMajusi. Majusi. So, yini strong past Russian pen Smirnov? Hawu, Mahewu. Wathula 5 minutes onke waqhamuka usuqala iconversation kanje? Awu, kanti ngimele ngiqale ngokusini kanje. Oh, hey Maxwell, washo ke. Yeah, nalokho kungcono. Hayi bo Maxwell. Phela awusiyintombi yami eqala ngako ngivakashela endlini engingazi ngizothini kuyona. Phendula umbuzo yini strong? Yazi wena, phela kuya ngokuthi ubuphuze ndlelani. Okay, man. Asike sithi ufuna ukuphuzisa umuntu nge-3 if phatha dakwe bese uyamshaya. Isibonelo lesi. Hayibo Mahewu, sase siba specific kangaka lesibonelo sakho. Maxwell. Ubani osekufundisa igama lesi specific? Oh, hey, we Bucks. How make? How nae Prankstand? President. Engakanani? Hayi noma bengakanani sayizawuna nkinga. Hayi lutho. Anginayo. Pho Bucks ungibuzelani usize kanti kwa Prankstand le awunayo. Hayi benginqena ukuthi uNdlamini le conversation mangithi cha, okusho ukuthi izoshesha iphele le conversation. Kanti uNdlamini uma ukuthi uyifuna serious, ngangitshontshela yona. Hayi cha Bucks yena. Hayi nami Dlamini bengiyanga la oya ngakhona. Kodwa mangafuni sihambisane ngakulinda noma 5 minutes uzosithela. Bucks. Hamba indlela yakho, nami ngihambe yami. Me? Hayi, right man. Awukho right. Okay. So, uyaya kwe-Premiers if phatha. Hey, ngiyaya. Angina choice. Hey, no Dlamini avethanda ukuzenza upresident. Ungasho nje ithi Premiers if party yana nale? Hawu, Mahewu. Wangaphawula kulento engisho yini uzongiceba ni Dlamini? Mahewu, ubhalani lapho? Uy, madoda. Hey, Bucks. Yazi ngikhohle ukhiye endlini, yazi. Hey. Maxwell. Ngeke uzungi-avoide forever baba. Hayi kanti ngikhohle ukhiye ngempela. Njengoba bengishilo, umeke ngathola ukuthi leya ntombi akuyona yakho. Ngizothatha ifoni yakho, ngiphinde ngokugwaza.
Wenzani? Hayi, ngibona sekuthulekile manje ngithi angikuqhawule. Noma ufuna ihaki? uDlamini kade kufuna. Hawu. Pho ungasho ngani? Yazi mina sengicishe ngakunikeza ihaki. Hayo backs madoda. Amashipishipani umuntu la. Hello. Hello, imina uMaxwell. Ubani manje uMaxwell? Uyithathephi nje futhi inamba yami? Bhuti ngicela ukhuluma usheshise, ungangimosheli December uvela usumncane nje. Yazi angazi noma ngiqale ngiphendule imibuzo noma ngikhulume ngisheshe, ikuphi ufuna ngikwenze? Hayibo, ubani uMaxwell? uMaxwell lo wakusiza ubanje inkunzi. Lo bhuti omkhaba? No. Mana. Kanti uyawuthanda nomkhaba. Phela I can gain weight just for you. Oh, baba wena. Baba yini ngempela kanti? Angithi ngikutshele kahle ukuthi mina ngithanda umajuice. Uyithathephi ke futhi nenamba yami? Ntombi, lalela. Ngisacela ukuthi sijole noma 1 week bese uyangala. Ngithi phela uyambona lo mliso bezama ukubamba inkunzi. Maya ngasathola nje ukuthi kaze sijole. Ngangibulali. Okay, baba. Asijoleke. Wadla Maxwell. Hayi ba. Hey, kwathangiya. Wadla Maxwell. Hey. Maxwell, Yebo phe. we need to talk. I think we should start seeing other people. Ngoba nje angisenawo ama-feelings akho. Emma mana. Ay, goodbye Maxwell. Emma. Usiya wangala kwaqaphisisa. I guess this was true love. Hey. Yo, uzokwanuka la toilet? Amshiya khona phakathi. Victorizer, khona sobona ubani lo ushungisa kanje. Yo! Asimlinde azaphume noma gosha. Wo futhi angisaphumeke la. Phela emame kwabona le video ngeke avume sibuye nayo. Ya, uthini? Ngithini makuthiwa? Yini lo ngibuza yona? Ukayaza kuthiwa ngithini? Hawu, uBucks uthe uyangibiza nje. Hayi, angaze ngikwebize mina. I knew it. Shuthi uBucks bengum-intimidate awasongiqambela ngisho amanga. Hey, nawe maye wawumncanyana. So, ready for a New Year's pre-party namhlanje? Sacela ungishuthe. Huh? Ready? Ngeke ngivume. Ngeke. Ungishuthele. Uthi angoshuthe nje. Awu ungishuthele. Ngiyadlala. Ngiredi Dlamini. Hey Dlamini. Ukulaka ukuthi makuJanuary zibaningi kakhulu izidudle ezijogayo. Mayo wenzani? Uyapodishela? Hayi no, angipodishemi. Ngisho mina into engijwayele ukuyibona yenzeka. Shuthi kahle kahle ngiyi-observationist.
Damn it. Nangu uDlamini futhi. Ngizothini kuyena ngoba phela besesabonana sabingelelana futhi. Hayi. Hayi, ngeke ngisho lutho. Ngizovela ngidlule. Oh, yithi laba. Ithi laba benzeni manje? Sure. Ngoba ngithalishisi nje madoda. Uyithi laba wando kade ngisho. Kube ngivele ngathule nje. So, uthunywe wena? Ngiyephi? Hayi, angithunywe ndawo mina. Ngolanda i-Prime stand la kaNdlovu. Habe, mana ke. Dlamini, umfazi wakho usithathaphi isibindi sokuthi angithume? Angazi, yini kanti ukuthume? Hayi, Dlamini. Phela mina nawe sabangani. We are equals. Aw, equals. Yeah, equals. For instance, bengase kuthiwa uyafa, ngikuyilevel ukuthi umakhuza ungamngena. Ungenzani? Hayi. Move Dlamini. Hambela la uthunywa khona ngathi ngiginqe ngesibhakela. Yona le. Hi, Juice. No sis, it's my juice. Zosengikwale phela mina muzoba isilemu. Hayibo. Uba bethe mina sengivumile ukuba i-girlfriend yakho. Ho, umeleni la wangilinda ifonga ngifoni. Ngibona. Lalela. Namhlanje ngo-12 kaDlamini, mase kuthiwa 5 4 3 2 1 ube khona njalo. Uyosindela ukuthi uhamba kamnandi. 5 4 3 2 1 ziyakhala. Kanti wise lokhu sihlangana. Afuseke. Ngiyaqasha. Webucks. Wenzani lapha? La, ngicela imali. Oh. Hayi, ngicela ngiyithoyile i-Prime stand. I-Prime stand ilento kanti. Yeah. Oh. Ubucanga uthini kanti i-Prime stand wena? Bengithi i-stand oma kuso mawubrayi kanje. And lokho mase kuba yini? Le into yokubrayi. Okay. Ubofika namhlanje ebusuku kwi-Braai. Oh, okay. Yes! Woo! Bengithi ususithelini. Ding. Singajabula.
Mama, uyakhumbula ngithi ukuthi sathi ithini likabhontshisi lakho nemayonnaise akulona salad. Hawu. Baba kanti yini? Ithini likabhontshisi lakho nemayonnaise. Hawu baba ngiyazi, hawu. Makhuzwana. Liphela thini lekho wade ufuna kuvulele lona? Oh hayi nandi. Mama. Hawu baba. Ngifuna ngivulele ukwenza ichakalaka. Umayonnaise yena. Hayi, wena baba bengithi phela ngizonikeza ungwenya lapha angivulele bandla bakithi. Khona naye ezozizwa amukelekile la ekhaya. Hawu ubuke nje. Dlamini mnganami. Nasi Steve. Hawu. Yini mahewu? Wawusungiphusa ngala namhlanje. Awu, angithi ngifuna udakwe mngani wami. Bese kuyakushaya. Ha? Hayi, asibe happy mngani wami. So, Maxwell, uyivusa phi le cherry le enhle kanje? Icherry enhle. Oh, usho ema. Hayi, imama lami lelana livakashile lihlala emhlanga. Ha? Unamanga. Yeah, man. Hayi, okay. Kodwa ke Maxwell, umeke ngathola umfana ukuthi akuyona intombi yakho leya. Ungakhohlwa ngizothatha ifoni yakho boy. Awukahle Bucks. Yazini, asithenga ugoloko sikhohle into eziningi. Kanti weMaxwell leyo mali le ungakhohlwa njalo ukuthi ifanele ikulaste kuze kuphela uJanuary. Ayikho enye esazofika. Lo wayithola ngomhla 23 kwakuyiyona le efanele ubuhlela ngomhla ka1. Noma yazini asithenge ihalf. Kanti futhi weMaxwell uJanuary unamasonto awu5 okusho ukuthi wena ngisazogibela ka22 ubheke emsebenzini. Hayi, noma asivele sithenge ubhiya. Good. Ungathumi ingane weMaxwell esitolo. Hawu, kanti nangu umajusi engakuyela. Hayi, ubani umajusi? Umajusi mina. Kodwa phela amamama kuphela ngibiza ngomajusi. Mahe uzala. Hayibo. Kanti obani abosa inyama? Hayi, ngawuthi ngisize. Kodwa masa lukhishwa izisu ngiyazi ukuthi mina ubani ngizodila naye. Hayi ngeke Dlamini. Manje mama. Uqonda ungitshela ukuthi noma sengithembise ukuthi ngenzeka ngimthengele ipresent uSanda akafuni ukuzodla nathi unywe. Lutho baba. Yazi nje yena uthe nje usazi enjoyela nje ukubuka iTV lapha kagogo. Awu. Kanti what if bengithi ngizothenga yona iTV ngale present? Hayibo baba. Baba uzothenga iTV? Mama. Ngithe what if? Kanti baba what if usho ukuthini? Yini? Wonke ngwazi what if mina ngiqonda ukuthini? Nansi juice. Ha? Hey, ngithini what if? We baba. Ukudla bese kulungile. Ngingaphaka? Yebo! Uyazi, njalo mangikubona, it's like ngikwi-fancies because it's fun to see you. The juice. Hey, wemayo. Malume yini ngempela inkinga yakho? Yini inkinga yakho? Ngongwenye, meke wangabuya umshana yakho mase sithi 5 4 3 2 1 uzongitshela ukuthi ngizoqabula bani.